uzwa kamzobe iyona injikajikane ejika njengempisi umshikashika kamashikane endaba semalini umshiqo ushikisha ibhejana obomvu kwaza ngophondela ugolide. Namhlanje ngifuna ukuthi ke ngikhulume lento yamaphupho. Ngichaze kahle abantu bayizwisise bayizwe kahle ukuthi kahle kahle iphupho kusuke kuyinto ekhulumayo. Awukwazi ukudana uphuphe without a reason. The times ulala ebusuku uphupha kube khona into oyiphuphayo kusuke kuyisibonakaliso leyo nto isuke inesizathu. Angikulinganisele nje ngokuphupha ulwa. Yabona mawuphuphulwa izitha suke ziningi lapho kuwena. Kuyenzeka sometimes uphupha ushaya ukaraji. Kwenzeka sometimes uphupha ulwa ngesikhali. It's either uyayiwina ifight, it's either uyayilose ifight oyiphuphayo ebusuku lele. Kusuke kufanele usukume ungahlali phansi. The times uphupha kusuke kuyisibonakaliso leso sokuthi kunabantu wena abangakufuni noma kunezinto ezimbi eziyimithe emibi ejijelwa kuwena kufanele ihlale kuwena emahlombe akho. Uma umuntu ke akufuni ivumele lento ukuthi uhlale unabantu abangakufuni. Akufuni ivumele lento ukuthi uhlale unabantu abakuzondayo. Akufuni uvume ukuthi uhlale unezitha. Umuntu kulwela ukuthi hlala uhlezi uclean, safety. Yonke indawo la uhamba khona ube safety. Nokudla kwamakhelwane mekuphakela ukudla wazi ukuthi ukudla kwamakhelwane usafety. So ngalokho engikushoyo angisho ukuthi abantu abadli ukudla komakhelwane cha. Ngifuna ukuchazisisa kahle kahle lento yamaphupho. Nokubaleka kokuthi umuntu mayephila athandwe. Uma umuntu akufuneka ungathandwa. Uma umuntu igazi lakho kufanele lihlezi liclean. Once waxabana nomuntu esitolo uyothenga okwazi ukuthi kukhona into engahambi kahle. Beside ukuthi abantu bahlezi bexabana kusuke kukhona into engahambi kahle phakathi kwakho nalowo muntu. Ungalilindiki ibhadi usola ukuthi uyena oneyinkinga. Kuyenzeka umuntu asukele wena kanti lo muntu okusukela inkinga zikuyena. Kuyenzeka wena usukela umuntu ubone ukuthi no ngibe nephutha ngimsukelile umuntu kanti ngoba usukela umuntu inkinga zakho zikuwena. Lento yenza ukuthi usukela umuntu ilezi inkinga ezikuwena. Kufana nomuntu oyingane ontshontshayo oqekezayo. Kuyenzeka sometimes ingane ethothi yantshontsha intshontshiswa umsamo. La emhlabeni sibaningi kunabantu abangakwazi makubo. Kunabantu abakhula bengabazi obaba bengabazi oma. Kunabantu abangayazi impepho. Thola ukuthi ekhaya ayishiswe impepho ayisetshenziswa. Iyaphela nje indaba yempepho ukuthi indaba yempepho ayingasetshenziswa. Lawo bantu abanye babizwa ngamapostoli abanye babizwa ukuthi basindisiwe. But mangibuka ngathi kuyinto eyi1.